ukuqalwa kukaVisit kaMagwaza Msibi. Sizoqala ngomthandazo. Ngoba kahle kahle uVisit kaMagwaza Msibi uhlanganisa iminyaka engu64, inyanga yakhe le uFebruary azalwa ngayo. So sizoqala ke ekhaya kwaMagwaza sibe nomkhuleko khona ngoLwesine la simema khona bonke omama abakhulukazi ngoba kuyobe kumkhuleko wangoLwesine. Sicelile ke mndenini ukuthi siyafisa nokuthi size siyofinyelela elibeni lika kaMagwaza Msibi, sifike sibeke izimbali. Savunyelwa, samukelwa ngendlela enhle emndenini, kwathiwa bazoba khona bazosupporta, bayafisa. Nathi siyafisa ukuthi nani nifike futhi nizosibonela. Siyamema ke kuwo wonke umuntu okhona o around iZululand. Le session yokuqala siyisa kakhulu kubantu basoLundi noNongoma iZululand yonke, angisho njalo iZululand yonke. Kodwa ayikho iTransport ehleliwe kule yenkonzo yangoLwesine. Ngoba kuzobe kungabantu belocal abaningi, kodwa abakhonayo ukufika nabangenezimoto njengoba silana nje eThekwini sisuka koMhlaba yalengana, kusho ukuthi siyakwazi ukuhamba, sizokwazi ukudrive sifike khona. Siyafisa ukuthi abakwazi ukudrive befike ngoLwesine. Bese ngoSaturday iTransport ikhona ehleliwe, amalungu no coordinator bakhona abazobatshela kuma district abo ukuthi amatekisi azosuka kuphi, mangaki azobelayisha abantu. Kodwa ke yila sidinga khona ukukhulela ngoqo wawonke umuntu ngoba sizobe sesizo celebrate impilo kamama uVisit kaMagwaza Msibi. Ngiyacabanga ukuthi kuzwakele kwaNongoma. Bese kuba umbuzo lapho from Geshem TV. Uthi baphi abanye? Ngifuna ukuma lapho nje. Baphi abanye? As we all know ukuthi kunama by elections awu3 kwaNongoma. Izolo we had a plenary meeting eZululand ebesinayo eKhethelo, saqeda lapho bonke abantu ebesinabo abekho la bathe sithumani na ukuthi niqhubeke niyoqedela umsebenzi, thina siyobe siqhubeka ngala. Abanye bayalungisa balungiselela umcimbi lo esithi ukhona kusasa, abekho ke la kufanele bangabibikho. Abanye basemawadini kuyasetshenzwa kulungiselelwa ama by elections lawo esinawo mhla ka17 Ward 17 kunama by elections kuyo lenyanga mhla ka25. So kuyasetshenzwa nje bese kuba nama by elections amanye u2 azoba mhla ka18 March. Kuyasetshenzwa seqaliwe kuyasetshenzwa. So akulula ukuthi size soqabelana endaweni eyodwa sonke. Ngiyabonga kakhulu, ngicabanga ukuthi kuphendulekile. Bese mangabe kuukuthi mhlambe kukhona izinkinga abacabanga abantu ukuthi zikhona, noma ungaya phesheya kwezilwandle noma ungaya kuphi, alikho iqembu elingenazo izinkinga zalo. Kodwa likho futhi iqembu elingakaze livotelwe ngoba kuthiwa wena nineyinkinga. Akaze kwenzeke lokho. Akubukwa izinkinga zabantu, kuyaye kubukwe imisebenzi eyenziwa yiqembu. Sibathanda lapho abantu base South Africa ngoba bayakwazi ukuhlukanisa ukuthi hayi lezi zinkinga zikaSibanibani noSibanibani ayihlangene nathi njengabavoti, ngoba iservice delivery sisayithola komasipala, sinamakhansela, sinanelungu leParliament, siyabona liyagijima, siyabona iservice delivery iyavela emphakathini ngamakhansela esinawo. Yilokho abantu abakufunayo. Engithandayo ukuthi lo khethe siyakulona i-local government. Awubuki into, awugcini ngento oyibuka kwi-TV. Umuntu ozovota yilohleli naye la ekhaya. Lokho kuzwe endabeni egcineni kuzofika umuntu ekhaya egcekeni ezokuchazela. Bese uyabona ukuthi hayi akufanele ngingene into engiyibona kubantu bezindaba. Mina ke ngibuka ukuthi NFP iyenzana empilweni yami ngoba ngihleli le ndawo engihleli kuyona. Ngiyabonga, ngicabanga ukuthi uphendulekile. Ngisuke ngakhuluma ngama by elections. Sibheke eMzumbe kune by election ingenele iNFP namhlanje. Okay, siyabonga kakhulu nobhala. Ngicela ukuthatha ezinye izandla.
Angibingelele baholi igama lami ngisiboniso kwaButhelezi ngisebenzela iGula TV from Ulundi mhlambe ngalandela emazweni kaMhlonishwa njengoba ephawula indaba yokungabikho mhlambe enkingeni esikhona bese sibuka ukuthi abavoti abaningi sekukuningi mhlambe emaqembini ahlukahlukene uthola ukuthi okungabikho kuzinzo kwenza ukuthi abantu bangakwazi ukuthi bathole intuthuko noma bathole kuzidingo zabo. Mbuka kuleso sigaba mawuthi ke Mhlonishwa wonke amaqembu anazi inkinga ngibheka kunina ukuthi nina nehluke ngani kwamanye amaqembu noma eningisela ukwenza ucreate uzinzo ngoba uzinzo yilo likwazi ukuthi lunikeze abantu intuthuko kodwa manje ngenalo uzinzo anikwazi ukunikeza abantu okuzidingo zabo because nalo usuke bangebheka le nomunye ebheka le. So kubheka leso sigaba ukuthi ke kakhulukazi KwaZulu-Natal ikuphi nizokwazi ukuqinisekisa lolu zinzo ngoba ilona abantu ofanele balibone ukuze banethemba ukuthi banganikeza ivoti lapho. Ngokuqala lokho kwesibili ngifuna ukubheka ukuthi Mhlonishwa njengoba alokhu ahamba ukaMagwaza Msibu ukhonani enake nakwenza ngoba thina singabantu bakwaZulu nje mhlawumbe ngaphandle kokuba intatheli kodwa singabantu bakwaZulu labo babheka ukuthi ezintweni zakhe ezizidingo njengokuthi wenzele umsebenzi wenzele okuthizeni sesiqhamuka sesicelebrate nje ukuthi kwayiqhawe kodwa ukhona neke nake nakwenza njengabaholi bakwaZulu-Natal ukubheka lezo igaba esigabeni senu njengabaholi. Ngiyathokoza. Sikhona thina isandla ukuze nizodlulisela kunobhala aphendule. Okay, dadewethu. Sanibonani, igama lami nguZethu ngaphosa from Umusa Media. Ebengifisa ukubuza ukuthi lo mgubho uzoba la eKZN kuphela yini noma uzokwenziwa kuwo wonke ama-province because la sikhuluma ngomuntu o-national not umuntu o-provincial. Yebo. Mase singasasekho ngisacela ukudlulisa bafowethu. Siyabonga kakhulu Siboniso khala ngozinzo ngizothi iKZN inozinzo iprovince yaKwaZulu-Natal inozinzo ngifuna ukukhulumela lethina esilidayo thina njengeprovince yaKwaZulu-Natal ayikho inkinga esinayo. Uma ngabe kukhona inkinga ekhona ngabe mhlambe iqhamuka kwenye level ayi KwaZulu-Natal. So lokho kwenza ukuthi thina siyiprovince yaKwaZulu-Natal sikwazi ukuqhubeka sisebenze noma ngabe kuthiwa kukhona inkinga abantu abacabanga ukuthi kunozinzo uzinzo alukho. Yingakho namhlanje sinomcimbi ofana nalo. I-celebration efana nale kufanele ngabe ayikho KwaZulu-Natal uma kuukuthi thina njengeprovince yaKwaZulu-Natal asikwazi ukuqhubeka sisebenze. Okuchaza ukuthi iprovince yaKwaZulu-Natal ibambisene ayihlukene ayinyakaziswe lutho. Yingakho imicimbi yayo ikwazi ukuqhubeka ngendlela efanele. Yingakho neservice delivery iqhubeka ngendlela efanele. Uma ngabe sibuka sizolinganisa uma ngabe kunenhlekelele ezikhona akukho la kwenzeka khona kuthiwe uMEC akafiki ngoba mhlambe abantu bacabanga ukuthi uzinza lokho akaze kwenzeke. La kuthiwa kunenkinga khona wokuqala ogijima aye khona okusho ukuthi kunozinzo kungenazinzo kuqala abantu kuqala. Lokho esakufundisa uVisit kaMagwaza Msibu ukuthi sibeka abantu phambili ngaphezulu kweinkinga zethu. Inkinga zethu soyixazulula ngendlela kodwa abantu bakwaZulu-Natal abathole iservice delivery abayidingayo. Konke lokho kufanele bakuthole abakuthole bangavinjwa ukuthi thina kukhona inkinganyana ezincane esisazibhekile. And la KwaZulu-Natal cha asinazo. Ngifuna ukusho uzinzo likhona KwaZulu-Natal kwiprovince yaKwaZulu-Natal thina njenge-PEC esilida iKwaZulu-Natal. Yingakho nizobona imicimbi emikhulu iqhubeka yenzeka endaweni eziningi kumukelwa abantu bakubona kumukelwa abantu. Angaze mhlambe nivakashe niyonovakasha mhlambe kwenye province nihambe niyomukela khona abantu bamukelwa eprovinceni yaKwaZulu-Natal ngoba nami ngabe kunenkinga engakanani. Nginina nabezindaba nihlezi nikhona
upresident uhleze ehamba njalo emukela abantu kwaZulu Natal okukhombisa ukuthi abantu bayayibona imisebenzi ye-NFP noma ngabe kuthiwa kukhona umnyakaza abangathi bayakubona kukhona kodwa bayakholelwa ku-NFP ngoba babona imisebenzi yakhe. Kukhona umbuzo othi ukade usuka kuyena uSiboniso othi yini nike nayenza nina njenge-NFP ningabe izindaba ngikholwa ukuthi nihamba kuyo yonke indawo. Igama lika Mama Vizet kaMagwaza Msibi sizama ngayo yonke indlela ukuthi livelele. Kunesikhungo eziningi eseziqanjwe ngegama lika Vizet kaMagwaza Msibi. Sinekhuseleka eqanjwe ngoVizet kaMagwaza Msibi eyaseThekwini. KuSolundi kune shelter eqanjwe ngomama kaMagwaza Msibi. Si province yaKwaZulu Natal sike sawuvakashela umndeni waKwaMagwaza sathi nje asifuna ukwenzela ukuthi sifike nje siba abantu abathi ngathi kwaMagwaza bamazi. Sicela ukuzobuza nje ukuthi iziphi idingo mhlambe abafisa ukuthi bangasizwa ngazo. Bathi hayi uma ngabe ngathi kulungisa into ukuphesha nansi indlu nipende nenza lokho nalokho sikwazile ukwenza lokho si province yaKwaZulu Natal. Eminyakeni eminye kuke kwaba khona isikhathi la khona kuhlangana usisaphethe uNongoma umeya wakwaNongoma ihlangana namakhansela iZululand bahlanganisa bathenga lonke uhlobo legrosa bathi siyamkhumbula bakaMagwaza kwahanjiswa kwaMagwaza. So asibakhohliwe asilenzi iphutha lokuthi sibakhohlwe ngoba siyazi ukuthi konke esikusebenzayo njengamanje nesihleli phezulu kwabo kuzimfundiso zika Vizet kaMagwaza Msibi. Umbuzo kadadewethu angisawukhumbula ukuthi ninahle iqembu lilana KZN kuphela kumukelwa noma lo mgubho lona uzokwenziwa la KZN kuphela na? Angifunike ukuphendulela enye iprovince ngoba hayi lokhu kuyisifo kuyathelelana. Siyokumela mangabe sekuthiwa sekukwenye iprovince. This was the idea of the province of KwaZulu Natal and sase sithi asiyenze nabanye basengalandela ngemuva sisakulindele lokho ukuthi kungenzeka. Ziningi izinto esisazokwenzeka. Siqeda u15 years njenganamanje si-NFP kungenzeka kube khona umgubho thina sigubha inyanga yakhe yokuzalwa siyaya kuSeptember kunenyanga yakhe yokushona kungenzeka ukuthi ingenziwa la angakhunjulelwa la akhunjulele kwenye province. So asikwazi ke ukuthi singakhulumela amanye ama provinces ngoba nawo anama leaders akhona iwona azoyithathela initiative yawo ukuthi wona enza kanjani kuma programs awo. Lena iprogram yaKwaZulu Natal kodwa angikholwa ukuthi eyokugcina. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu nobhala sicatha uphendulekile imibuzo ebuzwe ngalesa sikhathi. Ngicela ukudedelela ithuba lokugcina ke manje mali khona mali ingekho sivale inkonzo yethu leya namhlanje. Okay nazo izo2 sengizokugcina impela lezi. Ngiyabonga uSizwe Plus from News Avenue and ngiyathokozisa ukuthi kwenzeke into enhle kanje for uVizet siyalazi iqhaza lakhe akumele sikhunjuzwe ngayo but I think uzothokoza kakhulu noVizet if ever la khona
ebona ubambiswano we-NFP esingakwazi njengamanje ukuthi i-NFP ngalezo insuku oyibalile sisi nobhala ukuthi uzobe khona yini uShinga mhlawumbe uzobe khona yini futhi uBanzi engicabanga ukuthi into engicathi baleke kakhulu lelo kumvoti okumlandeli komuntu oficabanga ukucrossela kwe-NFP angazi noma ikhona yini imizamo ekhona ukuthi uShinga abe khona because I don't know whether uzoba khona noma ngeke abe khona yini. I'm just checking. I don't know whether uBanzi uzobe khona yini as i-face phela ye-NFP. Understand? Not unless isizothi mhlambe NFP sekhona provincial khona national. Correct me if I'm wrong. Ngiyabonga. Siyabonga. Awusakhuluma Mbombo. Okay, ngicela silandelayo. Nami ngibingelele uMiles lo wakaSikalala DYRFM ngibingelele kubahlonishwa bami ngibonga ithuba ukuthi nifike nathi nizosibona la kwelikaBanana sikwazi ukuyibuzela imibuzo sibhekene face to face sibheke okhethweni ke masibheke okhethweni sifise ukwazi ngoba masila suke sirepresenta imiphakathi siphuma kuyona ngoba konke sikuthathela la siyokutshela imiphakathi ukuthi njengoba sibheke okhethweni ngabe uthini uvo lwenu ngezinto esesiyibonile zama issues nama problems especially endaweni yaseThekwini because provincially akekho ongazi ukuthi iTheku ilona elikhulu kakhulu kwi-KZN. Sine issue la enzima kakhulu yama foreigners illegal foreigners. Siyathanda ukwazi going to ukhetho ukuthi iTheku yeni ithini lapho. Siphinde sithashe entweni engeyathi ukuthashwa isilo yokuthi ke drop uNatal kusale uKwaZulu Natal. Siyathanda futhi umphakathi uyathanda ukwazi ukuthi ithini iTheku yenu regarding those two issues. Ngiyibongela. Siyabonga kakhulu. Cela ukudedela uNobhala aphendula. Uzobe khona yini uShinga? Waze wathanda uShinga lapha sizwe. Nomengameli uzobe khona yini? Ngaze ngayithanda lemibuzo lena. Angikwazi ukuphendula ngiqondise but kwi-NEC we wrote a letter, a very good one as EPEC sisho ukuthi sizoba nomcimbi ofana nalona as a province and president siyacela ukuthi kube uyena ozobe addressa. Siyakholwa ukuthi uzobe khona noma kanjani. Angeke abukelele phansi iqembu lakhe futhi noma ngabe kuthiwa bekunokuphambana okungakanani ngeke azakwazi ukwenza into enjalo. Siyakholwa ukuthi uzobe khona. Akukho ke kodwa akushiya ukuthi ngeke azabe khona. Siyakholwa ukuthi uzobe khona. OkukaShinga angifuni ke ukuphendula ngoba mawukhuluma ngoShinga kunendaba eniyaziyo phakathi. Asikwazi ukungena kuyona ngoba iphakathi kwe-national naye uma kuukuthi uzoba khona kusho bazobe bexoxe ne-national ukuthi uzobe khona noma akazobabikho ngoba yibona abazanayo ukuthi babekanephi njenganamanje. So thina sazi akukho abasasibikele khona ukuthi isimo sakhe simi ngakuphi. So angizukwazi ukuphendula ngalokho. Bese kuba umbuzo othi luthini uvo lwethu ngama problems eTheku. Angifuni ukufaka uvo mina ngama problems eTheku. Ngithi mina nikani iNFP ithuba lokuthi liphathe iTheku. Khona ngizosibonela lemibuzo enibuzayo. Anizukusibuza imibuzo nokuya la senizobonga nithi siyawubona umehluko. Sithi abantu bakwaZulu Natal
abanikeze iNFP ithuba ukuze zonke lezi inkinga esizibonayo zizokwazi ukuthi zixazululeke. Akuyikho ukuthi inkinga siyibona. Ikole la konukela khona ingane zama foreigners ukwedlula ingane zabantu bakwaZulu Natal. Akusiyona inkinga esingayiboni, kodwa mhlana sinikeza amandla. Zonke izikhalo zabantu bakwaZulu Natal zizolungiseka. Nathi asikho happy ngokwenzakalayo. Uma sikhuluma ngesilo sithi silo akuphume uNatal. Kapho uNatal kwakubani vele? Kodwa ngangiyoba yini mangangimzulu. Angikholwa ukuthi isizulu leso. Uma ngabe ukuthi isilo sithi uNatal akaphume, akasiye vele umzulu. Siwaxoshela nama foreigners uma ngabe sizozibiza bese sifaka izibongo zabanye abantu. Sifike bithi ngusibongile waka Hamilton. Kuyiqiniso lokho. Sikubona nje kuwumbono omuhle ukuthi kufanele makube isilo siyalaleleka kuloko esikushoyo.